Uphethe ucwile emanzini, uphakamisa isandla emanzini, uthi ngisize Jesu, uJesu usemanzini, uyamphakamisa emanzini, umbeka emanzini, uhamba naye emanzini. It is phethe umkhumbi ongacwili. Wathi anginishaye ngale khushini. It is phethe ingadla. It as long as eme phezu kwamanzi. Nami ngimile la eme khona. Ithi angiqwile ngaqwili. Ithi anginyakaziseke nganyakaziseki. It as Christ is. As Christ is, so are we in this world. Yabazalwane, sinendambiso. Sinento ekuChrist kithi. This thing marveled me, because uPetro uphakamisa isandla. Usiphakamisa useyacwila. Ucwila kwinto akade hamba kuyo. uJesu ume kuyo. Uyamsindisa eme kuyo. Uyamdonsa uphinde uthi focusa kimi. Ayayayayay, ohamba naye nje babhekene kanje. Ukusangaphinda acwile. Ngikhuluma nani? Listen to this story. Peter, as long as he locked eyes with Jesus, he was like Jesus. But amehlo akhe asuka Kristu abaseyintweni. Waqala wawumuntu. Waqala wakwenze naye nesho wayibuza. Wathi ngihamba kanjani phezu kwamanzi? Wayibuza into bengayibuza ukuthi mina ngiqualifya kanjani ngingagraduatanga. Because manje amehlo akho usuwashiftile kulo qualifier abangaqualify. Uthi Jesu, uthi Petro, ngisindise. Thank God for that. Lithi Jesu wasethatha isandla sakhe. Umemanzini. Uyamdonsa. uPetro ucwile emanzini. Naye uJesu semanzini. Uyamdonsa umdonsela emanzini. Uhamba naye ubuyele emkhunjini emanzini. Bazalwane, kanti bahamba phi? Bahamba kukusho.